Awuthi mina ngikhethe wena. Yeah. Yabona abantu aba-understand, yeah, ukuthi mina nawe siyophelela ekufeni, ekufeni. Take my heart, take my soul, I'll die for you, die for you. Yabona abantu aba-understand, yeah, ukuthi mina nawe we were meant for each other, yeah. Wedalibamba isandla sami, hamba nami, siyoqala impilo phesheya. Ngicela ungahambi, isithando sami, isithando sami. Inhliziyo yami ikhethe wena, ikhethe wena. Angithi all my eyes ngifisa ukumbona nguwe, engifisa ukumbona nguwe, ngifisa ukumbona nguwe, nguwe. All my life, all my hours, ngifisa ukumbona nguwe, ngifisa ukumbona nguwe. Bey, nisho bapha abantu, obani bona lento engamnawo mangiyibona. Khululeka, sokhuphuka sehle, ngeke ukhule wedwa and okukhulu kuseza ya uNkulunkulu mkhulu vele, okwethu ukukhuleka kuze kukhuleke, size sikhokhobe, ibe umkhulu, yeah, uzoba ugogoke. Okay, cool, let's inhliziyo izozima ithi nsi Strupela bazoyithola isagcwele ithi mfi mayishukela usangishubhela, ngazivukela, wangivusela, wazivukela, wazincukela i-stuff sakho, fact, yabona abantu aba-understand. Yeah, ukuthi mina nawe we were meant for each other, yeah. Wedalibamba isandla sami, hamba nami, siyoqala impilo phesheya. Yabona emhlabeni uthando lunjena lutholakali, kodwa ukuthanda wena dala kuyona i-mistake. Ukuthanda nguwe dala, ukuthanda nguwe kumnandi njenge-milkshake. All my life, ngosuku lwami logcine ngifisa ukumbona nguwe. Wedali mamela. Abaphambukela ezindleleni zabo ezinsongensonge, uJehova uza kubahambisa kanye nabenza okubi. Ukuthula makube phezu kuka-Israyeli. Nkulunkulu wobusa, Nkulunkulu wobubele, wenkosi yethu Jesu. Siyakumema-ke uNkulunkulu engcwele, kodwa kule nkonzo esizongena kuyona yalabazalwane ababili, uNkulunkulu engcwele, kodwa basondela kuwena Jehova ngomshado. Babona amandla engcwele, sithi-ke sondela Jehova kodwa kulo mshado, ngoba wasondela nasomshadweni waseKhanani uma kuphela iwayini. Elithi-ke iBhayibheli, weza uma wakho wathi kodwa liphelile iwayini. IBhayibheli lithi-ke walenza iwayini. Ewu, kodwa laba mtoti lwayini owalenzayo. Babona amandla engcwele, sizonxusa wena ukuthi-ke uNkulunkulu engcwele akube yilo lelo wayini elimtoti. Uma bedlula labazalwane kulo msebenzi, babona amandla engcwele, ubasingathe Jehova, kodwa ungasuki kubo, uhlale kubona ngaso sonke isikhathi, kuze kuthi uNkulunkulu engcwele kodwa izingqinamba abazobhekana nazo Jehova kodwa endleleni bakwazi uNkulunkulu engcwele kodwa kuzisondeza kuwe, bese indlebe yakho ibaseduzane kubo uNkulunkulu engcwele, ukuthi kodwa wena ubezwe Jehova onamandla. Hamba nabo uNkulunkulu engcwele endleleni abazoyithatha kusukela namhlanje, egameni elinamandla lomfelo uKristu Jesu, manje kuze bengunaphakade. Amen, amen. Amen bazalwane. Amen, sisemshadweni. Amen. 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 Sisemshadweni. Kunababili, umfethu uzocula le ngoma sekuyisikhathi sakhona. Athi kulaba ababili abahlanganiswayo. Amen. Esibali vele. Ngicela ukufunda bazalwane ngaphambi kokuba ngiqhubeke. Silapha sihlangane phambi kukaNkulunkulu naphambi kwabantu, ukuba sihlanganise lo wesilisa nowesifazane ngokushada. Hallelujah. Ukushada kuyinto enkulu engcwele. Amen. Umsebenzi kaNkulunkulu. Kubonakalisa ubunye obungcwele obukhona phakathi kukaKristu nebandla lakhe. Kungumsebenzi ohloniphekayo phakathi kwabantu bonke. Amen. Ngakho-ke akufanele ukuba umuntu angene kukho ngokungaqondi kahle, akwenze kalulana nje, kodwa makwenziwe ngokuhlonipha, Amen. ngokuzindla, ngokuthobeka nangokumesaba uNkulunkulu. Abashadayo bahlale njalo ngokuthandana, babe nobuqotho obupheleleyo omunye komunye. Kulokhu kuhlala okungcwele, laba ababili sebeze phambi kwethu ukuba bahlanganiswe. Ngiyaniyala nina nobabili, njengalokhu niyawubuzwa ngosuku lokuzayo olwesabekayo lokwahlulelwa, mhla izimfihlo zezinhliziyo zonke ziyawudalulwa, ngithi. Nxa nazi ukuthi utho olunganivimbela ukuba ningashadiswa ngokomthetho luvumeni manje. Cela ukuqala kumakoti. Mangabe khona okwaziyo makoti ukuthi ke ningahlanganiswa ngokomshado. Ngicela ukuthi ukuvume ukuthi kukhona noma akukho. Cha, akukho. Amen. Bese ngicela ukuza umkhwenyana ukuthi mangabe lukhona yini utho khona kuba khona la angithi umshado utholakala emshadweni kanti kungenzeka ukuthi umkhwenyana sekhona ukubonile la sowubona ukuthi awuhlehli umshado uma ngabe kukhona okungakuvimba mkhwenyana ukuthi-ke ungaqhubeki nomsebenzi wokushada kukhona noma akukho siyozwa ngawo uma ngabe kungekho kulungile ushile umshengu wathi-ke ukudla kukhona hayi sovele simise bese siyodla Lutho. Yebo. Haleluya. Umshado uvela kuNkulunkulu. Kunjalo. Umshado awungeni kuwo ngokungaqondi. Awushada mfana. Awungeni emshadweni ngemistake. Yes. Ukuthi ungena namhlanje kusasa seniyehlukana bese uthi bengingabonanga kahle. Amen. Babushabanga uma ngiqeda lo msebenzi thathile baba. Ama mistake ozowabona emva kwalokho asisawathathi. Yebo. Uzivumele ngowakho umlomo. Nawe dadewethu makoti uma siqeda la thathile mfowethu. Ayikho nje indlela yokuthi kuzobe sekushaywa u-R uhamba ngemoto engenayo u-R ino-forward kuphela. Awu-three. U-R wakhona amagiya akhona alahleka kudala. Sino-forward nje kuphela la siya khona. Asibuyeli ke muva. Amen. Baba uMsibi lithe iBhayibheli uma ngabe wena bakubona ukuthi kufanele ukuthi indodakazi yakho uyinikeze umkhwenyana uShabana. Sicela usenze lokho Mzalwane. Uyinikeze ubaba. Ngena. Ngoba uma ungakwenzi njalo uzokhumbula kubo. Yabo. Ukuthi ubaba wami ubekwenza kanje. Zokwenza. Nawe ngoba uma ungakwenzi mkhwenyana uzobuyela kubo ukuthi "Hey, ubaba wami njalo uma ngifika ekhaya bethi manga Yebo. njalo uma ngifika ekhaya ubaba ubethini manga. Ngamanye amagama nawe Shaba sekufuneka na ufike ekhaya wenze njani imanga. Ungalenzi iphutha. Ungalenzi iphutha mkhwenyana. Ngoba ngale kwaloko hayi. Konakele. Useyovaya ngakubo njalo. Ngasoloko evaya ngakubo. Wena uyobulokulisa nje ukuthi hey, yazi lo mfazi akasangihloniphi. Akasangeni ngesikhathi la endlini. Yingoba wena wenze njani? Awuthi mana. Kwathi amakamela eseqedile ukuphuza, indoda yathatha icici legolide, isisindo salo siyingxenye yeshekeli lamasongo amabili ezandla zayo. Isisindo sawo singamashekeli 10 egolide. Yathi, "Wena uyindodakazi kabani na? Ake ungitshele, kukhona indawo endlini kayihlo ukuba silale na?" Oh, 24. Cha, ungabusayo 24 imanje lapho. Ungabusayo. Ngithanda la uyivale khona. Ikhona yini indawo emzini kayihlo ukuthi silale? Kodwa lento yenzakala kuphi? Emva kokuba kodwa amacici namasongo esenze njani? Esenikezelwene. Hallelujah. Hayi before. Yebo. Fanele kunikezelwane yini amacici namasongo and then after ke bese kuza kumbuso ukhona yini indawo emzini kayihlo la singalala khona, ukhona yini owuvimbayo lo mshado ukuthi ungaqhubeki? Bese ngithi ke kuwe, ngaphambi kokuba uphakamisa isandla sakho, angisiye kumfundisi nje lo ovumbuke nje la khona la eduzane wayesezoma la. Cha, angivumbukanga nje la eduze ngase ngizoma la. Cha, uma usukuma ngizofuna ukusukuma ukuthi ke kube nencwadi evimba mina. Hayi bona, angithi yimo zobahlanganisa. Hallelujah. Fanele ube nencwadi evimba mina ukuthi lo mshado ungaqhubeki nawo. Ayivimbi bona, uvimba mina. Amen. Ukuthi ungaqhubeki. Uma ungenayo incwadi enjalo, uthule uze ufe. La ungenayo evimba mina ukuthi ngaqhubeki nalo msebenzi, uthule uze ufe. Ngicela indandatho bafowethu. Engcwele kodwa abantwana bakho wena babona amandla engcwele ubahlanganise Jehova namandla ukuze uNkulunkulu engcwele kabikho nolunye oluyokunyakazisa Jehova kodwa umshado wakho ubabusise uNkulunkulu engcwele kodwa endleleni abazoyihamba babona amandla engcwele kuzikhinsi namawa. Nkulunkulu engcwele, wena Jehova unakule ubaphakamisa ubanikela amandla Nkulunkulu engcwele kodwa okuba ngayo yonke indlela Nkulunkulu engcwele bese beyaphakama ngelapho indlela namandla ngcwele uKristu Jesu manje. Akayitholi kodwa ngiyevuma. Amen. Indawo engizoyicela makoti nomkhwenyana, nanka amaringi, uzoyithathe yakho mkhwenyana uyifake kumakoti uzikhulumele, nomakoti naye azikhulumele. Nakhe ngikubalekelayo ngingayifunda incwadi. Yes. Ingakusiza, inganisiza. Ngifunda amagama bese ngithi ngilandele mkhwenyana. Hey. Sasa uma ngabe sekubheda omunye sebuza omunye athi omunye ngathini kuwe, athi omunye hawu ingani wawusho uthi a ngangilandela umfundisi, umfundisi owathi ithi ngalandela umfundisi, akuzange lawo magama akhulunywe yimi. Hallelujah. Futhi umfundisi wayefunda kule ncwadi yakhe encane ayayiphethe, wayephethe enkulu nencane, wafunda kule ncane wathi ngilandele. Azange nje lawo magama aphuma kimi. Ma ngenzela ukuthi nje abafowethu kuzozikhulumela. Ngicela nisukume. Indlu izolalela. Bhekanazi. Ngishesha nje kuqala. Bhekana. Sesingayithatha ilokhonza izani konje liyafulawa. Ingazeliwe mfethu ngoba ngiyazi la liyowiswa khona. Khona kufanele kancane. Ngale ring. Ngiyakuthatha. Abonisi. Ube umkami. Yena yedwa. Awungakhali. Yena yedwa. Si ngithi ngale ring le angifuni lutho. Hallelujah. Yabona, this is a stop nonsense. Angifuni lutho eduze kwami. Imfundiso zami nemfefe zikamdali phezu kwakho, hamba ke uyoduma esizweni, sungalibali ikhaya lakho, inhlonipho, uthando noxolo luhlale lugqamile enhliziyweni yakho. Amen. Sesi. Shado lo. Ngale ndandatho. Ngiyamfaka yona namhlanje. Kube umyeni wami. Ungithande ngiphila noma ngigula. Yeah. Noma kukhona iy'nkinga noma kukhonani ube sehleli nasebubini nami. Sibe umndeni kufanele sibambane njalo njalo. Ngokuhlonipha njengomyeni wami njengoba bengihlonipha. Hallelujah. Angidingi thando ngoba ngiyazi solifumana lonke esifubeni sakho. Indlela zam ziyakhanya, inyembezi zakho ziyasula, iphethe impendulo yemthandazo yakho. Indlela zam ziyakhanya, inyembezi zakho ziyasula, iphethe impendulo yemthandazo yakho. Hamba ke uyoduma esizweni, sungalibali ikhaya lakho, inhlonipho, uthando noxolo luhlale lugqamile enhliziyweni yakho. Hamba mntana, hamba mntana esizweni. Insikelelo. Siyabonga, ngicela ningishayele izandla bo. Izandla. Lana sihleli nenhloko yekhaya kwakuMsinga, okuwuye osihola phambili. Sisithola sigcwele kanje ingoba yena usihola phambili. Cela simshayele izandla, simshayele izandla, angakhathali. Ngonyaka ozayo asibuyise futhi la baba, sicela ukubuya la sizoshadisa futhi. Angazi ngoba sesiqedile iy'ntombi, kodwa uzobona ukuthi usinika bani azoshada futhi. Asimshayeleni izandla. Kube khona intombi seyathathwa yimi bakithi, ngoba ngibona i-potential. Uyabona, uma uzoshada kumele ubone i-potential, ngashada isidwele. Mazoshada kumele ubone ukuthi hayi la, hayi umuzi kababa uzokhula. Uyathatha isidwedwe sizonana lowo muzi kababa, umsaba lowo muntu lona. Nkosikazi wakho, sukuma nkosikazi wami, bakubona wena, ngifuna bakubona. Asimshaleni izandla. Ngamthatha 22 years ago eseseyingane, ngoba ngibona i-potential, bona ukuthi la ngingakha umuzi, la singenza izinto ezobukwa abantu. Buka namhlanje nomkhaya ngenxa yabo. Asimshayeleni izandla. And then thanda ukuthi sibonge abashadikazi esingabo namhlanje. Ngaphandle kwabo, hayi, ngabe omunye nomunye uhleli la ahlala khona. Siswa ilanga. Shiswa ilanga njengoba sijulukile, ngabe ujuluke kwakho. Ngaphandle kwabo abasikho. Cela ukuthi sibashayele izandla, sibonga. Siyabonga, Shabana. Siyabonga, siyabonga. Hayi, kodwa izandla zenu ngathi zibiased, yazi. Kunabantu abanomona la, kumele senze njani bakithi? Sekumele sitheste ukuthi umona ungakanani. Shayela izandla caca bakho nje ukuthi awunamona. Kunakusasa izandla zakho zibe buhlungu, usho futhi ngapho zibuhlungu lezo. Ngibabonile abadensa kanjani. Haleluya. Ngikhona laba bazalwane, ngikhulumela lemindeni, mhlawumbe ngisho umndeni wakwaShabana, umndeni wakwaMahlabane. Mhlawumbe ngingakhulumi kafushane, ngicela bonke emaSwati lakhona la. Kunebantu bakaShabangu la, kunebantu bakaKhoza, kunebantu bakaBhiya, bakaThubila, bakhona la, Shongwe ukhona phakathi. Basukume bazalwane, ngibabone labahleli khona. Haleluya. So bakhona ngala, singabashayela tandla. Haleluya. Phakathi kwabo kuna make wamkhwenyane. Haleluya. Make wamkhwenyane la, babeshababa. Mhlawumbe ngicele lakhona khona umuntu lomzala nanguya, yes, phamisa sandla. Haleluya. Si kafushane ngimile la phambili, angisho ukuthi lo VV Mahlabane lo kahle kahle lekuthunywe yena ukuthi kube nguye lema la akhulume ungubani. VV Mahlabane ume ecathulweni lamalume wamkhwenyane. So malume wamkhwenyane, yena na make wamkhwenyane bayalamana nethi, ngoba sowusishiyile 2016 malume wakhe. Le bekamkhonze kakhulu umkhwenyana, so ngimela ngingumntwana wakhe noma ngilomunye umadvodzane amalume wakhe. Haleluya. So kume malume phindze kume mzala. Haleluya. Kafushane bazalwane, babeshabangu kagogo la sikhule khona, sikhule simbita bhuti madala, bhuti madala, mara ngumzala kodwa sithi bhuti madala. So bonke lethu simbita bhuti madala, bhuti madala. Indvodza le very interesting, ayikhulumi kakhulu but uyakhuluma ungam-engage. Haleluya. Indvodza le lebitwa ngekuthi i-trail blazer, lo muntu lo loyi-trendsetter, lokucala tintfo bese seniyakopa kubatukulu tukulu bakaMahlabane. Mahlabane ngilakutalwa makwakhe khona, njengoba mina ngime esikhundleni samalume wakhe, nguye umtukulu wekucala ndikobatukulu neliwele lakhe leselisishiyile. Haleluya. Tikobatukulu, so tiniko tekucala lebekadela mhlawumbe kumentiona two lesibese thina njengebatukulu siyatikopa. Leyi-one yato, asakhula in his high school, coming from i-background le-humble, sonke lesakhe lokhu lesesinako manje lesisingiko, grateful to the Almighty God ngala futhi asisa khona. So we are very, very proud of you, Bhuti Madala, and very, very happy. Sithi-ke lesiswati sethu, lizembe lelihle ligawule etiveni. Lenye yetinto layentile nje, sibavalelisile, sasuka le sathi siyahamba siya KwaZulu, siye Newcastle, siye emshadweni waBhuti Madala. Masibuyele emuva nje, ngizobe nami sengizunda kancane, ngithe kulamalanga nyana engiwahlezi lapha eKZN sengibambile isiZulu nami. So see, we are very proud of you, Bhuti Madala, and are very grateful to the Almighty God to be part of this wonderful service ceremony that we witnessed. Banijoyina lapha abafundisi, banibusisa futhi. Kuhle kakhulu lokhu lokwentiwe. Ngiyabona ukuthi usende saba bantu because lokuhleli eceleni kwakho simomondi utshopile ngasibili, ushayile ngerey. Haleluya. So siyabonga kakhulu, family yakaMsibi. Siyabonga kakhulu, Bishop ba, siyabonga kakhulu nemndeni wonke egameni lika Jesu Kristu. Thina maSwati lento ekuphathana kahle yinto yethu. Haleluya. Into bobani yethu, siyaphathana ke kahle thina. Haleluya. Usetandleni leti right, mzala lomsikati. Siyabingelela, siyajabula futhi ukuthi nibe la kulobuhle obuhle kakhulu kangaka obenziwe ile mndeni emibili yakwaShabangu nekaMsibi. Sizobonga nje kahle kahle kumkhwenyana. Sengizwile mkhwenyana, ngiyibukela nje mina, ngiyibuka ukuthi kwazoba nento-ke kumuntu. Sengizwile ngabakini abakwaziyo ukuthi le nto kuyiyona vele. Siyabonga ukuthi wenze udadewethu abe umisisi. Kuba into enkulu kubantu besifazane lokho nje, ukuba umisisi so and so. Naye kacabange nje ukuthi kuyokhala esakhe isicathulo kweminye imizi. Dadewethu, kuhle lokho. Kodwa-ke into ebalulekile lapha emshadweni sibonile nikhula enikhulisa ubaba nomama namasuku unikhulise ngevangeli wanikhulisa ngokubambisana. Lokho esikubonayo sibona ubambiswano labantwana bakwethu bekhipha udadewabo belekelela abazali babo angena umkhono nesikhanga ukuthi kube nje ubambiswano lemindeni emibili ukuthi akube nje. Let's do it together and together we are stronger, kusho le mndeni emibili. Siyabonga kakhulu bafethu, iy'mfundiso ezinhle, okusho ukuthi la kuzophuma u-cream de la cream ngoba kuqhamuka abantu abaqhamuka kuhlangene abantu abaqhamuka ey'mfundisweni ezinhle. I didn't know, mkhwenyana, that you studied teaching. I didn't know that. I didn't. You are so humble. You should have shown that. But he didn't. Azange amveze ukuthi yena uyile esikolweni. Bayofunda imfundo le. You see that. Umuntu ophansi ohamba ngiyayithanda intobeko yakho mkhwenyana. Amasibi ke athi nje abantwana bethu laba hlanganisa imindeni emibili, thina-ke esisemaceleni asibaleke bahambe indlela yabo, singaqhamukeli phakathi kwabo, sibayeke bayihambe indlela yabo. Masifuna ukululeka siluleke uma siceliwe, ungavele usuke nje ufukufuku logqozi bona ungathi akusahambi kahle. Babengakutshelile lokho abakutshelile, keep it to yourself. Ilokho nje emshadweni bayeke, ibona abazali naye bayazi ukuthi noma bekhulile abasesiwo o-sweet 16 belokhu esho lapho uhlongwane bekhuluma yokudala, ngimuzwa ukuthi lokudala abushoyo abasesibo lokhu sebewazile umhlaba, sebeyazi fanele benze njani. Ibambeni lapho bafethu, siyabonga kakhulu, niqhubeke nentobeko, nimazise uKristu, nihlale kuKristu njengoba nifundisiwe. Sanibonani emshadweni. Ake bomama belelizele. Shada umngani wami namhlanje. Shada my best friend. Ake ngizwe umlilizelo. Ake ngizwe amafleki obhuti. Ngiyazi usethathiwe, mhlawumbe khona bese sengekho. Kodwa-ke shem usethathiwe umngani wami. Ngizothanda nje ukubingelela nonke eholi, ngiphinde ngibingelele uMr noMrs Shabangu. Mina igama lami nguGugu, ngizalwa kaNxumalo kodwa sengabo wakaThukwane. Sebangithathe ePretoria kodwa isiZulu ngisasazi. Angakabakhuluma boma. Ukhabonina Beatrice Msiki. Sihlangane 2003 ecollege eMadadeni. Sasiyigroup siyi-7. Kwathi uma kuhamba isikhathi sasala sobabili saba ama best friend from there. So sasuka ecollege ngahamba ngayosebenza ka Dr. Tsotetsi. Ngayitshela iboss yami ngathi phela kunomngani wami nami ocela umsebenzi. Wathi uma uzongifundisa woza naye, ngathi hayi khuleka ngizoza naye. Ngamfundisa umsebenzi sasebenza ndawonye. UKhabonina uwumuntu onenhliziyo enhle. Uyashesha-ke futhi nokukhala. Into uma imjabulisa nje ave ethanda ukukhala. Namhlanje ngimtshelile ngathi angiyifuni iy'nyembezi zakho uyoze urune i-makeup. So uKhabonina I remember ngelinye ilanga ehlala nabo sis Thembi noGugu kuyo omdala athi shingane le ngane lezi azi ngiyasola ngathi seziyajola, ngathi khululeka sibalane. Masifika sabalanda sathi Gugu noThembi hlalani la esofeni. Ngathini ngathi ngizobusa isikhabo. Bathi thina sisasihluphi. Ngathi phela ukuthi umama nobaba bahlali la. Kodwa usisi kumele nimhloniphe. So uKhabonina ngimaze umuntu o-responsible and oshayayo kwibhola. Hayi mayephekile shem. Hayi uyancinda iminwe. So ngicela Khabonina mngani wami ukuthi ungashintshi. Njengoba ubab'Shabangu ekuthole uso. Ngifisa ukuthi everyday uhlale uso. Ngoba ngelinye ilanga uzobona abanye sebefaka i-makeup wena ungasayifaki. And ngicela ukuthi umthobele ungamthandi. UNkulunkulu umuntu wesifazane akazange amenze ukuthi athande. Wenza ukuthi ayithobele indoda kube indoda emthandayo. Ayibuzwa ke indoda ukuthi ibuyaphi. Noma ngabe kuthiwa ibuye ekuseni ngo-1. Vuka, awukho umuthi wokuhlala emshadweni. Awukho. Uma unengalo angakunikeza umuthi uzokusebenzela that time. Kodwa bese uyaphela. Umuthi ukuthi uhloniphe indoda yakho. And uyazi ukuthi kuthiwani endodeni uthando lula eswini. Uyiphakele, uyiphekele, uyiphakele-ke nasekamereni ungayincishi. Ngikufisela konke okuhle, uNkulunkulu anibusise. Asishayele izandla, simshayele kakhulu. Siyabonga sisi. Namhlanje anginabangani ngale nto leyo oyishilo. Sanixoxela kodwa. Anginabangani namhlanje. Yiyo leyo nto leyo. Cela ukunikeza uNgcebo. Naye athi fahla fahla ngokukhulu ukushesha. Nginibingelele bafowethu bakaShabangu bakaMsibi nawo wonke umuntu okhungazelela umshado. Eyi sengizumekile bengazi ukuthi ngizogibela la. Nokuthi ngiyibhimbile nje isidala. Angiphiwe ngasekukhulumeni. Eyi angazi bafethu ngizocela ningisize la ngifuna ukufaka i-invoice namhlanje. Kunje nje nje la imisebenzi yami ngasebenza. Sicela ningibaliseni nje bafowethu uma sesihamba laphana ish ngithola i-total la ukuthi ngingaba-charge kanjani. Ngoba ngasebenza eyi. Ngithi Dallas mfowethu. Ungathi ungamphatha kahle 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 kumele ngabe ngingapha kamakoti ngoba udadewethu futhi lo. Ubafo bese ngirobha ke. Ubafo sibizana ngobafo nje kahle kahle ubaba kimi kodwa usewumadala umfowethu. UDallas nje wafika la qhamuka eMnambithi satholana ke nabanye abangani babezana naye eMnambithi. Abanye bakhona la ngaphakathi besihlala ndawonye enendlu la edolobheni sijayiva besijayiva kwakhe umadala sijayiva kuse bekuphela i-weekend yonke ekhaya bangangazi lokhu ngibatshela ukuthi hayi ngisaphila ngadalasa eyi uma waxakeka makuqhamuka lo madala ngempela ukuthi hayi umdala ngempela lo dalasa umuntu eyi Hayi bafo ngithi cela uphathe kahle usisikhabo ke. Mphathe kahle mfowethu ungabuyi ngo-1 2 ubuye ngawo. Ngiyamxosha ke mayikhona sihleli naye ngapha elokishini kuya ngabe safuna ukubuyela ngithi wakhetha ukuya ngaphi. Uthe uqhela qhela kumele aphathe nesikhaftini uma ehamba. Uyalamba endleleni. Ubafo wami lo bengumkhapha noma eyogreda ke ngazi noma usaqhubeka nokufunda befunda impela uDallas. Sihambe sishonele ku-Maritzburg sihambe sobabili ngumkhapha eseyogreda. Phakame ney'ngane o-22 years kuthiwa madala shaba. Iba mangale bonke abantu ngimdala ngempela futhi madala. Angithi sisikhabo nawe madala ngathi ngingaphathana kahle. Kuse kuyovala. Ngiyabonga. Sengithe xa. Akusiyona ubuhle lobo, uyena ngavele ngachaza. Akusiyona ubuhle lobo, uyena ngavele ngachaza. Njengoba se-amen nje bangakhohlwa emuva ukuthi banobaba, banomama, banokhazini, banabashadi. So sithi nje cheers to imali. Mina ngiyamthanda, nginempa, lo muntu ngiyamthanda. Ngishawa kuba, asithi, inkinga ngiyamthanda. Welelele, welele, welelele, welelele, welele, welelele. Sigodla Mercedes, ushiya msindo ngami esoyise santini. Wena segodla Mercedes, ushiya msindo ngami esoyise santini. Sidudla Mercedes, ngiphushiya msindo ngami esoyise santini. Sidudla Mercedes, ushiya msindo ngami esoyise santini.